Ngicela ukubingelela nguMangothabane isangoma esibhulwa ngezinye esibhulwa amathambo phakathi kwephuka isandla sensimbi isigqubo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Ndilatshela abathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Kunento engifisa ukuthi ngiyikhuze. Kunabantu okuthola ukuthi umuntu uganile noma uganiwe kodwa usajola. Lo muntu loyo uvela abe nebhadi evele ejole nomuntu ogangayo. Mangitho ogangayo umuntu athanda imithi. Indoda inomakoti vele ijole nomuntu wesimame othanda imithi. Evele ilo indoda. Indoda ishikwayo. Ishiya ingane zayo ishiya umakoti wayo ihamba iyohlala kuphi emkhukhwini ngesimo sokuthi siloyiwe ayiboni. Imali iziphelele emkhukhwini. Esale ngapha ingane nomakoti bakhala bathetha umakoti uyazama ukuthi indoda ibuye ayizama yawudla lana inedlisi udla ngaphansi iwudla ngaphezulu indoda. Lokho ke kusuke ngasekho ukuhlakanipha. Lo muntu usuke evuna akutshalayo. Abantu abahlukane nani nokuganga sebeganiwe noma sebeganile. Naye umuntu wesimame mayethi uthi uyadlala nje ethi uyaganga vele egange nomfana vele ezovela amgqisha imithi qhuma ama divorce qhuma yonke leyo nto leyo ethi mayiseyitholile lento ayifunayo lona ajola naye mase yamlaqaza mase yasa inkungu engasakwazi ukubuyela emumva. Sengisho ukuthi abantu abafunda ukuziphatha kahle ngoba uzothi uyajola noma uzothi uyaganga ugange nomuntu o-wrong ozokwenza isilo sengubo. Umuntu ozokuganga nje agxisha imithi ungaphindi ubuyele kwakho uzofuna ukuqhuma ama divorce ulahle izingane zakho ngezathu zokuthi wena usugangiwe. Ehlenyuka ke bakithi ke umakoti wakhe ehambe ngene izinyanga wena ubhizi lapho khona unethezekile udakwe yini umuthi. Kuyinto wrong leyo madoda nani bantu besimame kuyinto wrong. Mase ukhethile ukushada hlala emshadweni wakho noma thola ukuthi uyabheda unjani yakha wona vusa wona. Ma kunezinto oyihalelayo ngaphandle komshado wakho zenze la emshadweni wakho uziyeke lezi ngaphandle ngoba uzodibana nembila ithutha. Inqwaba yabantu abenziwe njalo efika umuntu ufika uyakhala umuntu wesimame. Indoda isekho isikhetha ukushila indlu yayo nomuzi wayo yahamba iyohlala emqashweni yahamba iyohlala emafletini. Naye umuntu wesimame uyishila indoda ihleli nezingane uyahamba ule manje emqashweni usemahotela udliwa imali yakhe. Ngiyayikhuza leyo nto leyo ngiyayikhuza ngoba nihluphekisa ini labantu laba esuke nizwana nabo. Sekufanele manje ke thina silweke silande nina nibe nudla lo muthi lapha ensuke nudla khona. Le intombi zenu lezi enjola nazo sezinifakile umuthi. Ngiyanikhuza siyathokoza uMangothabane isangoma esibhulwa ngezinye esibhulwa amathambo. Umphathi wekhubalo isandla sensimbi isigqubo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Ndilatshela abathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Siyathokoza.